Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMophasane ngi-channel yenyofliki. Sicela enze ukubaleni nokufanele ukusubscribe nokulike nokuba imember yale channel. Lokho kwenza ukuthi i-channel ikwazi ukukhula ngenxa yokuthi you contribute at least ngo-9 njalo ngenyanga as a member, but you can also contribute using the account number. Inamba ke ikhona lapha ongayifonela uma ungumlandeli we-channel. Uma ungasemlandeli we-channel ungayifonela ya namba, ungayisebenzisi yeke. Ethi mayibuye nya uthi ke ngicela la ngisize mina ke la ngiphupheke engiphethwe yikhanda. Uma uphethwe yikhanda ngasho into ehlukene ngoba abantu abafani. Komunye ngisho kunye kodwa nake singakubala into yokuqala uma uphupha ikhanda upha olubumali ebhlungu lungabo nje lusho ukuthi kunesidingo zokuthi mhlawumbe ukuthi ukuqhela kubantu abaningi ikakhulukazi abanomthelelo omubi nabenza ukuthi uthathe inqumo engafanele ukuze uzokwazi ukugxilisa umqondo wakho entweni efanele. Number 2, uma uphupha ikhanda kupha olubumali ebhlungu lungabe lusho nje incindezi noma inhlupheko ezofika ngenxa yosizi inkathazo neyinkinga ongeke wakwazi ukusixazulula. 3, futhi uma uphupha ikhanda kupha olubumali ebhlungu lusho nje ulaka lidalwa ezizama ukukuthethisa ngenxa yokuziba nokugwema ubizo esikhathini esiningi. Kungenzeka njengamanje umuntu onobizo you've been trying to avoid ubizo noma ke kunezinye izinto ongazenzi ke mhlawumbe eqondene nesidalo sakho bese ke izikuthethisa ke ngokuthi zikuphathise ngekhanda. That is why you find people sebebhema isinefu ngenxa ukuthi unento ethile eyidalwa angayenzi bese ephathwe ikhanda lithi damu angabhema isinefu. Bhema isinefu lithi damu yebo suke ethethiswa. Okay, number 4, so uphupha la ikhanda futhi kuwuphawu olubi nje uma libhlungu njeke sekungasho mhlawumbe komunye ukukhungatheka noma ukugula kwabanye kusho noma isifo. Number 5, uma uphupha ikhanda kuwuphawu lobu uma lilimele lusho ingozi nozungu olubi nokuthi mhlawumbe ungase uhlaselwe yinkinga zezempilo noma ezeyimali. 6, uma uphupha ikhanda kuwuphawu oluhle uma lilikhulu lusho inhlanhla nokubusiseka nokuthi ungase uphakame futhi uhlonishwe uphinde uphumelele emkhakheni wakho ngekudala. Number 7, uma uphupha ikhanda kuwuphawu lubi uma linqunyiwe lusho ukulahlekelwa ubuholi, ukulahlekelwa udumo noma ukulahlekelwa ngabe umuntu osondelene nawe futhi obalekile kuwena. 8, uma uphupha futhi ikhanda kuwuphawu lubi uma lidutshulwa lungasho uzungu nezigadlo ezimbi ezizophazamisa inhlakanipho noma ziqunde ukukhalipha ngokuhamba kwesikhathi. Number 9, siyaphetha uma uphupha ikhanda kuwuphawu lubi uma omunye lidla ubona umuntu eguguda ikhanda lakho noma ikhanda lomunye umuntu ongamazike. Lokho kungasho ukuthi kumele uqaphele kungenzeka kufanele ungasheshi ukwabelana nabanye abantu ngamasu ngoba bayaweba bazenzela inzuzo ngawo. Kungenzeka kunabantu who are using your ideas to advance their own interest. Yabona, kungenzeka kunabantu efike bebheke becozula ulwazi oluthile la bese bolusebenzisa kuze luzuzise bona bodwa. Yabona, siyabonga besibheka la udaba nje lwekhanda kakhulukazi uma uphupha ngento ethinta nje ikhanda. Siyabonga kakhulu, may God bless you. Number yami isebenzise kuphela uma ungumlandeli we-channel, ungayisebenzisi inhlobo ukuthi ungase umlandeli we-channel, ungayisebenzisi uma ususubscribe ku-channel, ungayisebenzisi. Siyabonga. Kuleka kuyo Jesu.